Sanibonani bangcwele baNkulunkulu, ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu. Namuhla nje kusenhliziyweni yami, ngiyathemba ngiholwa umoya oyingcwele ukuthi ngifundise siyalane ngezwi likaNkulunkulu, ngoba izwi likaNkulunkulu lisikhuzile ngawo wonke amanyala enzekayo emhlabeni. Kodwa thina singabangcwele yithi esiphinde siwenze lawo manyala, kodwa sifundisane, sikhuzane bangcwele baNkulunkulu. Kunasi isikhathi izwi solithola kuJakobe wokucala, sizofunda from verse 22 sehle nayo. Ningagcini ngokulilalela nje kuphela izwi nilibale ukuzikhohlisa, kepha yenzani elikushoyo. Ngoba umuntu ozwa izwi likaNkulunkulu kodwa angakwenzi elikushoyo ufana nendoda esibuka esibukweni ithi ngasuka kuso macede ikhohle ukuthi ibukeka kanjani. Kodwa umuntu ohlolisisayo umthetho opheleleyo, okuyiwo onika inkululeko, abambelele kuwo, angabe sakukhohlwa lokho akuzwileyo kodwa akwenze, lowo muntu uyobusiswa inkosi kulokho akwenzayo. Bangcwele baNkulunkulu, lezwi liyasichazela kabanzi ukuthi uma sizwa izwi likaNkulunkulu kodwa singalenzi, sifananiswa nomuntu ozibuka esibukweni aphinde ayikhohlwe ukuthi unjani. Okusho ukuthi sifananiswa nomuntu ongawusebenzisi kahle umcondo wakhe, kodwa thina simaKristu sinawo umoya oyingcwele osikhuzayo ngaso sonke isikhathi, osifundisayo ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela-ke bangcwele ukuthi masingalihlazi ivangeli emhlabeni, masingalihlazi ivangeli emhlabeni. Le vangeli lingcwele, ivangeli likaNkulunkulu ekumele ukuthi siphile ngalo empilweni zethu njengabangcwele baNkulunkulu.